Nginibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Umngwenyankomo Sofokazi Mvuleni intokazi zala Mamkhize. Namhlanje ngivakashela ubaba uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani ngoba lezi izigameko zempilo. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni nanokuthi usahila yini. Sawubona baba. Njani? Ngiyaphila kunjani? Stufuza. Ungathi waliqanjwa yimini. Ubaba ubani sibongo? Maphumulo. Maphumulo. Oh okay. Mashimana ngisho. Much money, yes. Much money. Oh yes, umashimane. Oh okay. Ubuya kuphi baba ngokuhlala? Ngihlala eNtuzuma. Ntuzuma. Cishe ngathi eMlazi ngoba phela ngikhulele eMlazi. Oh khulele eMlazi and then manje usesentuzuma ngokuhlala. Yes. Bagila ngani ke? Ngicela ungitshele nje ungilandise izanazo. Mhlawumbe indaba ngayiqala ngokuyibeka kanje ukuthi ubhlungu. Abunandaba nokuthi umncane noma umdala noma ungakanani. Buhlungu nje. Ubhlungu nje futhi abunasilili. Way back 70s. Ngifunda la kusukela ku standard 3 kuya ku standard 6 kanjalo. Yes. Iqonywe imambana left right and center cha le yimina ayazi nokuthi kushelwa kanjani. Bese ngithinta umunye umjidi ngithe mfowethu kwenziwa njani? Bese ngishelela leThekwini yabo. Hayi mana athi isigrandisele ukuthi angizwanga. Yebo leyo feeling uyazi ukuthi indaba yokuba sothandweni nale ndawana yayo nje yokuphambanisa ingqondo. Ube ne temporary insanity. Ngikuzwa kahle. So na ucabanga kumncane uyaqala ke futhi ke in my mind ngangitshela ukuthi umuntu meseqome wena akabe sacabanga umuntu cabanga wena wedwa ibusuku nemini wena nje kuphela ibhekuphi khona hayi umhlaba lo ke hayi ke ngithola ithuba ke ngibingeleleke lo no yabo njengoba ngishilo ngathi umuntu ba crazy usufika early nasesikoleni awusenasinqa nje ekhaya sokufuna nje isikhathi sesikole kanti akho sikole lesikole lesi yes ngithi kwaphela about 1, 2 or 3 weeks useqome yena lo muntu kade ngishelelene ngithi hawu kanjani man can you imagine umncane number 1 number 2 uyaqala nje ukuzwa lo muzwa uyabona ke manje awusazi noma wenzeni noma ngoba phela ngisho umiwa assembly ubufuna ukuthi ume ngendlela ukuthi umbone donange naye lokho emoyezela into engaphezulu uzibukela yena useqoma kanjani manje umuntu ngangakazi ke phela khona lento ekuthiwa isimilo angicabanga lo 100% angithi phela uma uthandana ufika ufaka u100% nomunye ufaka u100%. Yes. Lento le ihamba ikufundisa ukuthi ngoba khona umunye sasisebenza naye ekhongelo wathi kulomhlaba esekubona nothing is permanent. Kungaba ubhlungu it's not permanent. Kungaba ubumnandi it's not permanent. Yathi ukungidisturb leyo nto mangizwa kodwa ngokuqhubeka kwenzeka izinto nje empilweni ngathola ukuthi no uqinisile. Ayikho into permanent but isikhona iska esisala sikhomba ukuthi la kwake kwenzeka ukuthi njengase Hiroshima nje okuthiwa nje la kwake kwaba kanje okwaphenduka indawo yonke yaba imonument. Yeah, so leso sikhathi sibe khona ukuthi konje ngangeza ubhlungu obunje. Uthola ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi uhamba isikhathi kube khona into eyitriggayo leyo ukuthi ish le pain siyabuya futhi. Ivuka ime ngeenyawo. Ngenziwani? Phela ke ngisho ukuthi you don't dwell on it. Life is going on kwasho uBrenda Fassie. Manje ukuthola kanjani ukuthi usephinde waqoma lo futhi? Ngisakhumbula nanokuthi ngakuzwa kanjani but the fact it happened. Kodwa phela ngithi kuyaxoxwa le. So indaba igcina ifikile kuwena. Indaba ayihlali phansi. Ayihlali phansi and akukho nokulwa la uyashaya lo muntu uyazi ukuthi make wala uzokuhlula vele futhi. Uncane futhi. Uyintwana. Enye into uncane. Uyintwana ya. Futhi niyazana phela manikhulu ukuthi lo ngiyamhlula. Lo hayi engizame nakuzama.
Manje usisike lo wawusukubudlelwane naye. Ikhona mhlambe into owayisho ekhombisa ukuthi uphatheke kabuhlungu kuyena. Yazi ngendlela engikhumbula ngayo angisakhumbuli nanokuthi ngambuzani kwakona ukumbuza but njengoba kuthiwa actions speak louder than words. Bakhuluma iqiniso elimsulwa because i-action yonke yakhombisa ukuthi are you still in or out. That is why most of the time umuntu mekhuluma ngilalela ngibuka izenzo mina izona ezikhuluma kangcono. But uyakulalela phela akukhulumayo. Yes, kodwa hayi ukuthi usuzobelieve ukuthi usekhulumile wathi. So emva lapho ke wahlala isikhathi singakanani usingle noma ukazi nje uzoba single futhi wavele nje nawe wabona ukuthi okay kanti kuphilwa kanje nami uthi ngithola intombi entsha. Ngangeke mhlambe ngithi ngoba uyabona engqondo lapho yayisuka ingakagcwali yonke lento leyenzekala. Useyibhungu nje wena wazi ukuthi uyafunda la ushaya abantu ngezifundo ubuvulele nesibhakela waphela manje sebancane iningi izinto ezenzakala. Hayi lokho esekwenzeka manje sekugwazwana kududulwana. Yes. Zayidudulwana ngeqhupha nje makudlula lapho. Okay. So ke fortunately for me ke kwahamba kayi kwaze kwaba nomunye ke saqodana naye hayi lapho ke mfana hayi lalibhubha. Hayi lalibhubha nomkhulu. Kakwenzakalani? Uyabona ke lapho mfana wami. Bakusabhalelwana incwadi. Uyabona nanithi man wawuthi sasibhalelana incwadi ezo 14 pages. Mawubhala incwadi eno 6 pages uxolisa ukuthi ngiyaxolisa ukubhala incwadi emfushane kangaka. Hayibo. Hayi lalibhubha ke lapho. Nahlangane phike naye. Le kwelakithi. Sahlangana le kwelakithi and things started to happen. Ngayo yonke indlela ongayicabanga. Mengibhekile ngathi ngaba umzukulu. Kakhulu hayi kancane. So umkhulu wami wayejwayele ukusho ukuthi bayazi bona lento ukuthi ushela intombi namhlanje kusasa usuqonyiwe. So kwakuba isikhathi esingakanani? Uyabona ke ake ngiphume kancane kulolu daba engikhuluma ngalo ngiye kule statement oqeda ukusibeka. Hayi mfana uyabona le ukuthi umuntu umshela isikhathi eside unesimilo khohlwa. Khohlwa ngoba ikhona intokazi ngalezo ikhathi zami school days. Engayishela impela mhlawumbe waphela unyaka. Hibo. Yangiqoma imakwabo. Manje ukhathali unyaka wonke. Nami ngamisa umsila hayi phela ngithi unale mentality ukuthi kuye kuthiwe kwakushelwa kuphela unyaka kube naleyo nto leyo phobia. Hayibo. Hayi nami ngihambe ngeqholo ukuthi awulo. Mangithe idolo kwasisithi nje lapha ngakufuneka sithi. Hamba naye imambane siyatetemuka. Namba abafana ayihlupha ke igenge yakwasiye emlazi. Uyabona ke sathi masithi utho sanibona yebo njani sikhona. Hayi ke bathi yawona angazi bathini khona igama enjalo nje. Bambiza ngegama lasekhaya. Uthiwa ubalo hamba naye. Angazi waphendula wathini. Uphethwe izinyo isihlathi singaka. Hawe ma. Mephethwe izinyo. Mina ngiyadabuka ke phela umuntu wami onesimilo. Ngenhlanhla kulezi ihonga zabafana khona umfana ogazi lami. Hey gazi ithini la ngithi la ithekeni yami. Okay ithekeni yakho. Uyazi ukuthi njengoba usibona nje usiqome sonke la kugcina futhi lapho. Hawe ma. Lapha kuba ngithi uyakwazi ngithi ngiyakwazi kuthiwa uline noline uqomile. Wathe uthi uyakudispute lokho yasha impama esihlathini esibuvukaliswe izinyo. Uthi waphutha kugcini lapho. Kukhona indoda efika ngesithuthuthi kodwa simazi lo muntu uthi unani ungenwe yini. Manje ngacabanga ukuthi le statement sokuthi kwakushelwa kuphela unyaka. Hayibo. Kusho ukuthi into engathi into engathi shu. Athi asimshaye sonke ke. Yabona ukushaya umuntu obusayitshela ukuthi uyamgrand.
Uyayizwa leyo Ngisho nto? umuntu esifazane ke manje. Bathiwa akashawe hayi bamshaya-ke bemshaya serious. Lapho Nami- nawo khona nami- awukwazi ukumvikela. Wayefuna ngishaye phela nami angithi uyangifebela. Funa ngishaye phela na ngishaya nje akuvumi yabona kodwa ngiyazi ukuthi ihonga lezi makuukuthi angimshayi ngiyayazi into ezongehlela. Ngahamba ngilenga. Uyakwazi ukulenga? Hayi ngihamba ngilenga ngathi mina kanti kunje Yebo. ya i-dishonesty nje iyakubulala wena muntu. Yakubulala. So lokho akukazi kuze kubulale indlela ozizwa ngayo mekuza ngakubantu besifazane. Mhlambe uzuthi nje okay yazini ake ngiyeke yonke into ake ngiziphilele ngedwa ngizoba right ngoba usho ukuthi phela umuntu esifazane umuntu ungafanele umthembe akukaze kuze kukhinyebeze kanjalo. Empilweni khona into ukuthi wazi kahle ukuthi awuyithandi. Kodwa ugcina usuyiprefer ukuthi ngathi usathana ongcono lo. Khona lento abelungu abayijwayela abathi open relationship. Yes. Angifuni nokuyibona. I want to have my own muntu. Engazi ukuthi la ekhona. Cabanga mina nami la ngikhona. Cabanga. But ugcina usubona ukuthi yazi kwi-open relationship you are more of friends than lovers. Yabo. So uthola abelungu bayazi understand but umuntu uthi umtshela ngaleyo nto athi into enjani leyo. Kuyathusa. Busomchaze ukuthi hayi mangikubona ngiyakubona mangakubona ngikubona. Hlangana nawe hamba nomuntu it's okay. Bangibuzi nokuthi ubani lo sanibona ngiyadlula. It's terrible kodwa ugcina usubona ukuthi akekho la owenza omunye isilimo. Ngoba iqiniso noma linzima lona lifuna ukube lipholiswe ngamanzi abandayo kodwa nje yilona elivamise ukukhulula ngoba amanga analendledlana yawo yokuhamba hambe athi mmemfu azibonise athi surface ya Baba mangizalayo hleze echaza ukuthi iqiniso nje livele nje lithi mmemfu vele lithi bha futhi nasendaweni okade mhlambe uzama umbozo uyamboza khona livele liphumele alivinjwa yilutho. Ngake ngabona umbhalo wesilungu owuthi liars should have a good memory. Angithi uyikhukhile lento kunalo lokuyirehearse Yes. ukuze ungayikhohlwa. Waphela iqiniso akudinga ukuthi lokhu rehearse lisuke liyilo. Uyabona nje mangabe umuntu engibuza ukuthi ngikuphi la ngisho igama lale ndawo engikuyona. Igama lale program ngisho igama lale program. Yes. Ayikho into engidinga ukuyicabanga lapho. Uyayibona leyo nto. Igama lakho kuStifuza uzoloku ucabangani? Yeah, into esicabanga la. Cha, ubuye igama lakho nguStifuza Clara. Kodwa manje muthi ngumsila wenja. Uzobuya ukhohlwe nje konje ngathi ngubani njengokusave umuntu ukhohlwe ukuthi umsave wathini. Into ezinjalo nje. So ke manje isikhona isalukwazi esikhona phela kuyisalukwazi mina noma ngabe intombi kuwena ke kodwa ke mina kugogo phela ya gogo wakho. So manje ugogo khona nawe nje ifro yami nje ubumzukulu yaqhubeka. So sengiyakuchama ugogo khona njengamanje uke wamqeqesha kanjani ukuthi akangabi angangafani nalabantu labo sekwadlula kubona abakuhlukumeza umoya? Hayi ngaba njoba ngisho ukuthi uyabona makhona eqiniso. Azikho izinto ezidinga ukukhulunywa because uyazi umuntu ngoba enye iproblem engiyibukayo ngamuzwa no Pastor Zonde edlula kuleyo nto ukuthi iproblem la kuma relationship ngesikhathi ningena kwi relationship anitshelani iqiniso ukuthi njoba ngingena nje la ngifuna ukuthi njoba ngena la ngifuna ukuthi Yes. mhlambe njengokuthi nje lalela ke yabona njoba sisondela ngidinga imali nginika imali sizozwana njoba ngingena la kulento ngifuna umshado or njoba ngingena kulento kanjani asitshelani lawo maqiniso ilona lo wazi ukuthi omunye uzoqagela nomunye uzoqagela. Yes. Siprofeta kusukela nini ngoba kufuna nixoxe nje nitshelana and asitshelani ke le omunye uthula athi hayi ngofa nalo leli
Akabe ngokuthi nje yena uzoyifuna into ayifunayo. Uzoyifuna kodwa manje wena wazi ukuthi uyayifuna. Kube njengalento eyenzeke emakhaya. Kuplanwe kuqede kuplanwa ngizothini lento eplanwayo iyak-involve nawe. But awutshelwa wena uqhamuka usutshelwa nje outcome tholalela ake ngithi mhlambe unemoto angithi baxoxe bodwa wena ke sibanibani uzokuthatha usibanibani ayokubeka lapha ake ngithi wena A uzokuthatha uB ayokubeka endaweni ethile mebuya lapho uyobe selanda uC no D no J angithi awutshelwanga wena nendaba kapetrol ayikhulunywa ayinhlobo ihlala iqhatha ke emndenini leyo nto like sonke isikhathi vele kuhlezi nje kuzoba ukuthi kuyaqhatheka ifana nalento enithi inokumaketha thina ke sithi ukumbuluza yabona omunye wathi ekhala ngaleyo nto uthi indaba okumbuluza kwathini thina no ukumbuluza kunaso isidingo because esontweni ufuna nibuye nibuluze phela nishaye ngathi ni akho nkinga ukuze kuqhubeke no makhelwane ufuna nibuye nibuluze nithandana noma nishadile noma nisimanjana ufuna nithi nishaya ukumbuluza yonke indawo you name it. Sengathini isifundo ongasikhipha kumuntu ekhaya osakhula osamncanyana mayelana nobudlelwano indlela ekuphathana ngayo nje izinto ezicishe incike lapho nje noma kona kuzobashaya abanye kulento engizoyisho but anganoma lento engizoyisho idinga iexperience noma idinga uvela uthini kodwa qala ngokwazi ukuthi ufunani empilweni yakho udwebe ipicture noma uyacela uNkulunkulu ucela into ehamba kulo line kodwa kungakushiya ukuthi uma ubona kufanele ususho kuNkulunkulu njalo uma ucela uNkulunkulu wa-add amagama uthi ngoba kukhona ukuthi ingane ikhasela angithi ingane ibona into enhle imibona umlilo ngesikhathi uyikhuza ukuthi ayithanqazi but when uyazi wena uthi mifika lapha izokwehlelwa yini oluzogcina selidinga wena so noNkulunkulu kuyenze ngoba uphendula ngendlela eyodwa kweyintathu it's either uthi me manje noma uthi later noma uthi no phela no kuseyimpendulo ngaze ngamlinganisela umnyathi uma ingane ithi ngicela u5 mhlawumbe uthotha ubusiness enye uthatha u5 uyayinika angithi uyiphendule manje mhlawumbe ebusuku ngabo 8 ingane ithi icathulo zami seyitshekile ngicela ezinye uzoyithatha uphi ngo8 ubaliwe idola uzoyithola kodwa hayi manje ngicela ukuqwayize point no angithi kuseyimpendulo nale so qale wazi ukuthi ufunani qala then musuwazi ukuthi ufunani ke usuzohlala kulelo qiniso okulona ukuthi mina ngifuna ukuthi kone advert njengazi ukuthi bayiqedelana nentombazana egijima ijaha isitimela wonke umuntu okuthiwa ujaha lesisitimela ke usithole ilokhu ibagudluza nje baphenya bonke beyitshela into efanayo yazi ufika kusona isitimela bathi mayithi ngiyaqiba igibela kwayimasuku yaphenduka yababuka bathi in life kuhle ukubambelela entweni futhi ngesikhathi ubambelela entweni okholelwa kuyona wonke umuntu ukubona ubulimo and then once you achieve sekuningi kakhulu sengikufundile khona lesisikhashanyana nje esincane esibe naso yes futhi ngienjoyile kakhulu ukuhlala nje nawe phansi sike sikhulumisana ngiyabonga indaba ukhulumisa kwabo bonke abantu engiye ngixoxe nabo niyatshelana hayi ngeke shothi iqiniso ke ngoba angibazwanga kuma and awubezwanga futhi awubazi yes shothi iqiniso yazi ngiyabonga ngijwayele ukuthola lawo magama nje athi isikhashana noma singangakanani ngisukuma nento Siyabonga kakhulu baba ukuthi sivakashele ohlelweni lethu. Kubonga mina ngihlale ngiyibuka le Black Life ngingazi ukuthi kanami alibekhama. Mbuke lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.